Lokubingelela iyona intatheli yakhona la endaweni kaMhlaba Uyalingana. Owaziwa kakhulu laphana endaweni yakaMhlaba Uyalingana, umculi aphinde abe umfundisi wendawo uNkos'khona Dembe ubhekene necala lokushaya kabuhlungu umfana ona-28 ubudala. Kuthiwa lo mfana uNkos'khona Dembe ubemsola ngokuthi ungene kwakhe wantshontsha umshini wokugunda ikhanda. Lo mfana ushawe kabuhlungu, igama lakhe Umxolisi Isibongo owakaMdletshe khona laphana endaweni okusolakala ukuthi ubesenenkinga yokuphazamiseka kwekhanda. Umxolisi Mdletshe kube sekufonelwa abazali bakhe baziswe ngalolu daba ukuthi nangu uNkos'khona Dembe eshaya kabuhlungu ingane yakhe, eshaya kanye nabasebenza khona lapha kwakhe beyiculisa nakwi-swimming pool, ishawa kabuhlungu nangamafoshola. Ube lo mndeni usuqala usukuma ngokukhulu ukuphuthuma, wathi uma ufikelela khona lapha emzini wakhe uNkos'khona Dembe, wathi umfana akamshayanga kabuhlungu kodwa nje uthe ukumthinta kancane, just ukumthusa entweni ayenzile. Kepha lo mndeni uyakhala uthi sekuphele iy'nsuku eziwu-8 umfana wabo abamtholi endaweni. Sebabikele kusho namaphoyisa nawo aphuma inqina ukuba athungathe umfana kodwa umfana lutho ukutholakala. Omunye womphakathi uthi uhlangane naye endleleni ebukeka kuwumuntu oshayeke kabuhlungu, shuthi ngosuku lwesigameko. Kuze kube yimanje-ke umxolisi Mdletshe akakaze aze atholakale. Umndeni wakhe uthi usufisa nokuthi-ke kungcono-ke uthole ithambo lakhe ukuze ukwazi ukuthi umfihle ngesizotha umntanabo. Kuthiwa lana kwaNkos'khona Dembe kubiyiwe futhi kunanezinja, kepha umphakathi uzibuza ukuthi ngabe lo mfana ungene kanjani, angene eze ezontshontsha umshini ekubeni kubiyiwe unanezinja eziyingozi kulo muzi. UNkos'khona Dembe uvele izolo-ke enkantolo yemantshi lapha eMangozi, kuthethwa khona icala lakhe, wacela ibheyili, kepha akazange aze akwazi ukuthi ayithole ibheyili ngokuba nabo basabela impilo yakhe ngaphandle. Ube setokiswa-ke nomphakathi nawo udla umbhejazane ngaphandle, uthi umfuna la uNkos'khona Dembe ukuze akwazi ukuthi ajezele isenzo sakhe asenzile. Omakhelwane-ke ebekade bebuka-ke nabo bayasaba ukuphumela obala bakhulume ngale ndaba noma babe wofakazi bale ndaba, kepha ibona abakwazile ukuthi bakhiphe umyalelo ukuba bazise umndeni walapha kaMdletshe ukuthi nayi inkinga kushawa umfana wabo kabuhlungu. Induna-ke uNhlenyama-ke ibe isibiza isithangamike sesigcawu lapha endaweni kwahlanganwa kwakhulunywa ngendlela okukhulunywe ngawo. Wase kuveza ukuthi isisombululo sakhona namuhla kumele baphume inqina kuthungathwe isidumbu salo mfana mawukuthi usedlulile emhlabeni, noma la acashe khona bekwazi ukuthi bemthole bebuye naye. Kepha umndeni wakhe usulilahlile ithemba ukuthi ngabe ingane yabo isaphila. Bathi bona sebayakholelwa ekuthenini ingane yabo ayisekho emhlabeni. Kuphela nje into abayicelayo, sebacela ukuthi amaphoyisa angenelele asebenze ngokukhulu ukuzikhandla ukuze akwazi ukuthi bangcwabe ingane yabo ngesithunzi. Baphinde futhi bafisa ukuthi yena uNkos'khona Dembe lo odume kakhulu lapha endaweni nanokuthuthukisa indawo ngokubeka ama-event, kuthiwa bacela ukuthi angabi umuntu ozophuma kalula ejele, kepha bacela ukuthi ajezele isenzo sakhe ukuze nabanye emphakathini bezofunda kulesi sehlo sakhe. Thina abeNosimo TV siyocela ukuthi siyiguqise lapho ezosuku lanamuhla, niphinde niqhubeke nihlale nathi sizolokhu sininikeza njalo nje iy'ndaba ezikhona la endaweni yakithi.